Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile bafowethu. Inkulu indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Ubeke umbono wakhe ke umholi wentsha we-MK ke lapha nawe ingane zakwethu emcimbini kade ke ulaphana ke endwedwe ke wengane zakwethu ngendaba ke yokucima kwagesi. Thina ngale kokukhuluma kakhulu ngale kokulanda ake umuzwe ukuthi bethini ke lapha. Besibopha Amandla hawethu Amandla hawethu Tikitela umkhonto tikitela Tikitela umkhonto tikitela Phila njalo President Jacob Zuma phila njalo Phila njalo Ncabalala phila njalo. Thank you very much. Igama uSanele Slovo wakashandu, the coordinator of the MK Youth League in the province of KwaZulu-Natal. Ngizocela ukubingelela ubaba umsholozi uNcamalala, ngibingelele bonke ubuholi be-MK Party, i-NTT, na wonke ama-regions akhona, bonke ubuholi obukhona. Ngibingelele ubuholi bethu be-MK Youth League in the province of KwaZulu-Natal. Ngibingelele wonke ama-regions akhona ngaphakathi kwethu e-MK Youth League. Ours is to give a message of support to this program. But before sikwenze lokho, kumele sikucacise ukuthi uNcamalala uyisitha sokuqala kwabamhlophe. uNcamalala uyisitha se-establishment. Lento abayenzile kuNcamalala beside namamhlophe ulele iqembu engilisho ngegama ukuthi bemlwise sithi angeke yenzeke la ku-MK Party. I-MK Party asikudoubt ukuthi ugovernment olindile. Abantu asibabizi bayazizela. As the MK Youth League in KwaZulu-Natal, sithi sinenselelo yokuthi silungise imigwaqo eKZN. Awukwazi uba nemigwaqo enemgodi ngazuthi makunethile uzokwazi ukuthi ugeze kuyona. Kumele iMK ikwazi ukuyilungisa lezo nkinga. Sine issue ka-Eskom ugesi ohambayo deliberately. Into leyo kumele siyichaze. uCyril Ramaphosa le-white monopoly capital lento bayenza deliberately so that they will privatize Eskom. We must never allow that as the MK Youth League. Ebese sithinta indaba yokuqashwa kwabantu abasha. Sithi abantu abasha abaprioritizwe eSouth Africa. Awukwazi ukuba nabantu bangaphandle bebe hodriver bama-truck, bekwazi ukusebenza bebe hodokotela, bebe ama-lecturer sikhona. Siyacela Ncabalala ukuthi silungise lezo zinto le-MK Party. Sizothatha isinqumo njenge-MK Youth League ukuvala yonke lezi zitolo zabantu bangaphandle ezidayisela ukudla okubolile. Sithi-ke abantu abaprioritize ukuyorejistela uvota, ngaphandle kokurejistela uvota angeke siluwinele ukhetho. I-MK Youth League in KwaZulu-Natal fully supports this program. Siyifisela impumelelo. Amandla.